Sanibingelela ekhaya, sibingelela kuphi nakuphi la nikhona, sinibingelayo gama uMduduzi ngomkhwanazi sevela kwenhlangano ithuleleni. Singapha-ke endaweni yaseSkebheni, Senanda, Mzinyathi, njengalezo. Sizobona umndeni la wakantobela. Yebo, ikantobela. Baye basicela-ke nje kunesikhathi besicela besibikela ngodaba lwabo. Bazochaza ukuthi yini abadinga ukuthi sibalekele ngani, bafisa ukusibikela yona. Naye bacela ukuthi basizwe kuyona. Kukhona umama-ke la nobaba wakhe. Ngizosho njalo. Yes, sibona-ke abazosichazela. Siqala ngobani? Ubaba noma uma? Abamama. Okay. Ngiyanibingelela umama kaNtobela lo eSkebheni. Sicelile ubathuleleni ukuthi azosisiza mayelana nezimali zaka SARS. Shuthi ka SARS basisendela ama message ashoyo ukuthi akazoclaima ama tax return akhe. Sahamba ke nobaba sakhona claim ubaba. Okay. Saya ke saphatha kamaphepha babewafuna awayeshoda bathi aswalande emsebenzini o medical certificate bani. Sahamba ke sayemsebenzini ngalolu suku bafike basenzela sabuya nawo sabanikeza benza ke lokho abakwenzayo base bethi baqedile asilinde ke u21 days. Sawulinda u21 days waze waphela wadlula nje kakhulu. Abesethi mina ake siphinde siyobheka ukuthi ngabe yini ebambile. Mesifika baphinda bathi khona iphepha futhi elishodayo ngenhlanhla sasiwaphethe wonke sabanikeza benza bese bethi ke asilinde futhi u21 days. Sabuyela ekhaya ke salinda u21 days washaya 21 days ozwadlula saphinda futhi khona mesiphinda base bethi bese kuba khona usisi osibhukhelayo ngoba sibange sisafika lapha phambili lapha lekusetshenzwa khona ama computer usisi nje ohlela abantu lapha khona ka SARS. Wabese wathatha ifoni wangenzela ke ngoba angazi lutho mina indaba zakhona ka SARS ukuthi kusuka phikaphi angazi nje lutho. Wangenzela ke lo sisi shuthi angabe sabuza na lutho kumina obesethi ke uyasibhukhela ukuthi sofonelwa kwakulesine mhla ka13 ngoba ngalo lesine kwakunetha kakhulu wathi bazofona ngo8:30 ebusuku. Ayike sabuya ke nobaba ke sengasafika ngalapha ngoba sifuna ukubuza phela ukuthi kumiphi manje imali lutho wakho imali ingenayo uthola. Mase ngifika lekhaya sengithi ngingena kwi-app le yakhona ka SARS akusangeneki kushintshiwe yonke into ngangabe ngisazi-ke ukuthi kuqhubakalana. Okay, salinda lo lesine lafika kulwangena kucingo babuza ke nje imbuzwana Lungena ngasikhathi ucingo ngo8:30 ebusuku. Kasetshenzwa ka SARS ngo8 ebusuku. Nami lapho engadida khona kodwa ngathi ukuthi angazi lutho vele mhlambe ke ngoba into ababekhala ngayo lapha siqala ukuya bathi ngoba sasiphethe ne-bank statement ngoba sifuna ukugcwalisekisa i-account number ngoba sadlula sayenza i-bank statement. Mesifika lapha bakhala ngo-Time Bank bathi nje la khona u-Time Bank ngiyabatshela ubaba akazabe na u-Time Bank. Bathatha ke i-bank statement bafaka ke i-account noma siphinda futhi bakhala ngalo Time Bank bathi la khona u-Time Bank u-Standard Bank akaveli kanti akazabe nelinye ibank uno Standard Bank nje soloko asebenza akazabe nelinye ibank. Okay, noma sebefona futhi la bebusuku basho ukuthi la babona u-Time Bank i-account yethu abayiboni. Okay, kuthemva lokho kwabe sengena ama message bengena message ngibese ngicela udadewethu ukuthi hayi awungichazele la ufundo wapheleni uyasebenza. Ayike abese awathathe lamaphepha awenza athina nasi sekubuya isikweletu manje sa 7,000 namalini
Manje sangabe sisazi isikweletu manje sivuka phi ubaba kade wayehlalele ekhaya. Kuphela ukuthi bengakaze ke athole lutho khona kaSARS njengoba bese bethi akeze ke azoclaim. Manje sagcina singasazi ke sayeka kanjalo ngoba futhi lo 7,002 awukhokhe ngokusheshsha kubhaliwe khona ephepheni. Awukhokhe ngokusheshsha. Angazi ukuze kube njani kanjani. Ayi savele sahlala ke manje sangabe sisazi ukuthi sobheka phi sothini kubani futhi siyayeka kanjalo ngoba asazi lutho indaba yakhona kaSARS. Okay. Ngoba sesizeke ngathatha inamba ke eredweni ngathi ake ngikuthinte mhlambe khona ongasibukela kona sisizakale kona ngoba sike sizosiza abantu eredweni. Besizakala. Seningena buyela khona kaSARS. Hayi emva kaloko asibange sisabuyela. Yini izathu ngingabuyela? Samiswa phela le ndaba esikweletu soyikhokha ngani lo mali esingayazi vele nokuthi eyani. Asazi lutho nje sabe sesiyahlala ke nje kanjalo. Usisi lo uthi uzonibhukhela niyamazi. Ngoba njalo imisiya khona siyamfica. Angiphindanga futhi nambona ukuthi hayibo sesingasekubona isikweletu esingakho. Hayi asibange sisaya ngoba manje nako kuyinkinganyana qasha imoto izomthatha ubaba nebridge lahamba asakwazi ke vele ukwela ke manje baselimukile kanje. Sahlala ke kanjalo. Sesuthi. Yebo. Shumayeli. Mshumele. Yebo. Baba. Hawu right inhlasuthu. Hayi phela bashumele inhlasuthu. Yebo. Inhlasuthu kusifazana kasi. Yebo. Niyaphila mkhosi wenkosi. Siyaphila. Kwenzakalani baba? Hey asazi. Ngoba ngaphuma emsebenzini ngencwadi kadokotela angasaboni ushukela soxakile. Yeah. Ngaphuma emsebenzini ngathola uzomali nje kwakaklema kalokho uzuphi Provident Fund. Yes. Yebo. Hayi bakunikeza lo madlala njengathini kanti ngase kuneminyaka eminingi kakhulu. 32 years. Yabona. Emsebenzini? Uyiphi inkampani? Starring. Okay. Ila yavoka. Manje uzoshawa kaSARS? Uzoshawa kaSARS. Nalesikweletu abashoya ngicabanga njengomuntu omdala ngisazi esana ngoba kulesikhathi kubuya imali yokuthi ngiclaimile kabani ka Provident Fund. Yes. Iphepha livaya khona uthathe zonke izikweletu zakho kuyima beyisendela kwi account yakho. Angiyazi ukuthi kunani isikweletu kanjani ngoba phela imali emechamuka le idlula kubona. Kasazi bathatha imali yabo makunemali yabo mhlambe mababe ngitekise kancane. Yabona. Yeah. Manje abayishonga nemali ofuna kuyiclaim kaSARS ukuthi ayimalini? Abashonga abakasazi. Yebo leba bathi ufaka izinto zakho ukuze bezokwazi ukuthi bakubusele imali ababeyisho eqaleni before kuvele isikweletu abasebenzise. Ngoba amaphepha khona mhlawumbe kuzosizakala kancane. Asemaphoyiseni. Bethi sigcine sebethi asiye nasemaphoyiseni siyokwenza iaffidavit eqinisekisa ukuthi lo time bank akuwona wababa. Nangempela sahamba ke. Lo time bank unama details kabani? Sazi ke kodwa nje bakhala ngawo bathi nje le yababi account ayiveli kuvela lo time bank nayi affidavit. Manje sigcina singasazi ukuthi qhubekani nje. Hey. Now SARS uzosiphathisa nesiyezi.
Kodwa bekufanele nibuyele ma niyombheka lo sisi. Because I believe ukuthi khona ama-explanation efuneka ninikeze wona ngoba uyena nibhukhela phela. Yebo. Mina nokuthi ngatida ukuthi-ke ngiyaqaphela kakufunala mhlambe abuze kumina kodwa noma ngingasiphele o-password kanjalo bongena kule app ngalendlela mina engingena ngayo. Manje yena wabe senza ngokwakhe nje. Mase ngifika lekhaya akusangeneki akusenzeki lutho. Hawu. Nganabe ngisazi-ke. Sinamaphelele hlakazekile. Kulungile ma. Manje enifisa-ke ukuthi sinilekele ngakho ikona kuphi kahle enikudingayo? Ukuthi mhlambe nisiqhubekele nayo lento ukuze ubaba akwazi kube khona akutholayo. Shumayeli, Yebo. wena babe ukugcina. Nawe uhamba nomama nawe. Ngihamba nomama ukuthi akufanele ukuthi kuyibona abathe asifike izoklema. Mase sifika besebenza lesitididi. Yeah. Ngoba shaya basibiza basafika. Mase sokusebenza lesitididi akufanele bangasibize. Isikweleto-ke lelo-ke singasazi-ke ukuthi siqhamuka kanjani. Okay. Ngihamba Usuhola impesheni, Shumayeli? eyoguga. Yeah. Yebo. Manje uhola impesheni futhi uzoyikhokha ngani le mali engaka? Angazi. Singiphila ngamasimi nje ukubuka nje. Kulungile ma. No, kulungile Mshumayeli. Nawe ma. Ya lezinto zaka Sars asizazi nje Sars zophathisana ngesiyezi nemake wathi into zaka Sars. Nami impela khona imessage yakho bangifuna khona lapha mhla ka-24. Sars nje hey. But ke bukhona vele ubugebengu lapha ka Sars. Bukhulu futhi ubugebengu obulaphana. Obushaya thina ke singazi lutho ngento zo Sars. Angazi ngoba unkinga umshumayeli uhamba kanzima. Ngoba noma thiwa siyabathinta salifaka kudaba but bazodinga umnini wodaba. Singakhuluma lethina ukuthi nokhona udaba esezongaleli kanje kodwa umuntu ozodingakala umnini wendaba. Because kunama details akho kufuneka awafake engeke afakelwe yithina engakafakelwe futhi wena ngisho unkosikazi wakhe okufuneka babuze kuyena. Ngoba vele bawumdinga ukuthi akakasondele eze ukuze bazi badila nobani. But ke siyohlela ngaso sikhathi mase kufuneka sekufika kuleso sigaba sinjengaleso. Okwethu njengoba nesithuma nje sizosukuma sigijime siphekele khona ka Sars siba notify sizi respond yabo bese siya notify kana ukuthi bathi yabo. Ukuze malifika lo suku lokuthi bathi wozani siyohlangana ngeyifuba khona na. Yeah. Siyaxoxa nje Mshumayeli ngokwehlele. Usebenze kanzima kangozodlala izwe lapho wenze izingane lapho. Kuyangithusa nokuthi usazi uyasebenza nasebusuku ngiyaqala nokuzwa lokho ngawo 8 ebusuku yasebenza. No, siyabonga Mshumayeli nawe mama. Sizozama ukuthi ke sisukume siphuthuma la nesithuma khona. Kubona laba baka Sars. Imuphi benu usebenzi lo seThekwini? Okay, lapha kwa street. Yeah. Yebo no sizophuthuma siye ngakhona siyoveza ukuthi khona isikhala esikhona. Sizwe ukuthi bazothini lupho usuka abalibekayo hlaba bazondinga ngalo ukuthi akenisondele. Yebo kuzocubunguleka into yokuthi mhlawumbe isikhalo senu kwenzakalani. Engicabanga ukuthi baningi abantu nasemakhaya ufuneka baqwashe ngezinto ezinjengalezi. Nokuthi mhlawumbe nabo bayokwazi ukuthi baphinde bavele uma ukuthi baningi nabo ebathintayo lento. Ngoba nami nje ngingedwa nje kuyangithusa ukuthi uSARS ukufanele umuntu ebusuku ngabo 8
kodwa ufike lapha nto sekuyavala vala u4 kuyavala ngo4 abashika phela ngabe bashikisa igodukani sonifonela emakhaya ebusuku yabo yabo kuyangithusa lokho kodwa ke siyozwa ngabo ukuthi ngempela bayasebenza nebusuku nango 8 yabo yes ngoba kuzofuneka uma ukuthi ubugebengu lobo bukhona babusukumela because sonke silinka kuyena uSARS ukuze sifake le mali yentela kodwa singaphinde sibanjwe inkunzi abasebenzi bakho uhulumeni ababekela phansi abaqola intela yebo kubuhlungu umshumayeli siyaxolisa kakhulu baba sizogijima njengengane zakho baba yebo sizogijima yebo siyabonga hayi siyabonga kakhulu nanto be yebo siyabonga nesikumele nisale kahle emakhaya yeah